Iphezulu injabulo komunye wabalandeli omkhulu bakaKhuzani owaziwa ngelika Max Makhanya ey'nkundleni zokuxhumana. UMax Makhanya useveze iy'ndaba ezimnandi la khona athi izinto zakhe zihamba kahle selokhu nje aqala ukuba umlandeli kaKhuzani uthi zonke izinto zakhe ziyakhanya kanti futhi uyaphumelela. Ube seveza-ke iy'ndaba zokuthi ngabe uKing Bhaka unesandla yini ekuthenini yena ephumelele okanye uKhuzani ephumelele empilweni njengoba nje izinto kubikwa ukuthi zihamba kahle laphana kuma-Blue Nation. Kodwa-ke ngale kokukhuluma kakhulu ake ngikuzwise nansi inkulumo kaMax Makhanya eyikhulumela yena mathupha eveza lezi ndaba. Labantu bathi even themselves they can't believe ukuthi yibo laba asebenothando lika Max. Kusho abantu ndlamlenze kwayiwena kade bengakufuni. Kwayiwena kade bengakufuni. Bathi namhlanje bezwa kutshale kuthando ngoKhuzani. Ayi, yazi bafowethu. Yazi kuthi angikhale. Kuthi angikhale. Kunabantu ndlamlenze abangithumelela abangifonelayo bangithumelela imiyalezo. Bathi ngenxa kaMaxwell bezwa kunento ebadonsela kwibrand yendlamlenze, kunento ebabizela kwibrand kaKhuzani. Kunento ethi abalalele umculo wendlamlenze, kunento ethi abathenga umculo wendlamlenze. Lento Khuzani ingenza ngibone Khuzani ukuthi ngempela Khuzani ngaphansi kwegama lakho isibusiso sakho siyathelelana. Isibusiso sendlamlenze lenkanyezi esesiphongweni sikaKhuzani iyathelelana bakwethu, ayiyathelelana bakwethu. Yazi even mina la ngisebenza khona ngizizwa ngiphakama, ngiyaphakanyiswa. Ngithola enye dignity kunenye level esengikuyo even ngisho la ngisebenza khona. Abelungu manje bahlangana bayahlukana ngegama lami ngenjabulo nje ngaphansi kwebrand kaKhuzani. Bengilo ngibuza mina ngithi yindaba amagidangoma kaKhuzani ayaphumelela. Akekho umculi onamagidangoma asucceeda in life njengamagidangoma endlamlenze. Kwi-history nje kaMaskandi awekho amagidangoma ake aphumelela amagidangoma alowo mculi njengamagidangoma kaKhuzani. Amanye amagidangoma aphumelela esemshiyile lo mculi, esezenzela into zawo noma eseyimele wona. Bengilo ngibuza ukuthi kwenziwa yini. AyiKhuzani khona lento nayo Khuzani yathelelana man. Uyazi lento nayo Khuzani isithelela sonke singabalandeli bakho. Iyasithelela nje. Sibona siphumelela nje. Sibona sinqoba nje, sibona siphumelela, sibona sinqoba. King Bhaka, ngabe unesandla? Ngabe unesandla yini King Bhaka ekunqobeni nasekuphumeleleni kwethu? Hayi. Wena King Bhaka usitsheli ngani ukuthi unesandla? Wena King Bhaka, awusitsheli ngani ukuthi unesandla ekutheni thina siphumelele siphinde sinqobe? Awusitsheli ngani King Bhaka? Hayi. Uyazi uyabona ku right wakho mawubamba indlamlenze, ku left wakho wabamba uKing Bhaka. Maqede wathi ngihole emsholozi. Awungihole egedle ihlekisa. Awusuka nini madoda? Hayi suka hey noma sengafa. Noma sengafa mina sengibone kakhulu emhlabeni. Hayi sengibonile bakwethu, hayi. Kunenkanyezi, kunesibusiso esikulabantu. Labantu boyi3. Hayi anginiyeke bakwethu, anginiyeke. Hayi anginiyeke bakwethu, hey.
Ngiphakama nje nokuyibongela bonke abanye bangifakela imali bathi thenga idrink impoka Makhanya. Uyinsizwa. Siyabonga ukumela igama likaKhuzani ulihlwithe ey'theni sezithi ziyalingcwaba walihlwitha emgodini. Bathi abantu siyabonga Max. Bathi siyabonga Max. Bathi mi. Hey weKhuzani. Hayi. Angisasiphathi isikhaftini emsebenzini kumanje nje mangiqeda le video ngiyokhipha